Akuyona indlela yokukhuluma nobuhlakani leyo, akusiyona nakancane. Letha la lo mgexo. Uma ufuna lekhaya kube khona ukuthula ndoda. Ngicela uthathe lo mgexo unikeze uphezulu. Usakaza ngenkulu impama le ngikhohlwa nokukhohlwa ukuthi uzalwa ubaba mina. Yini yona lezo ngimela mina? Ulinde ungcolosi. Benzenjani? Yewe. Inkomo ifile esibayeni. Iyiphi leyo nkomo? Iduna leli iqo. Hayi ngeke. Hayi bo bhuti, kwenzakalani la? Bhuti. Hayi bo bhuti vuka phezulu. Phezulu. Hayi ke kushuthi isukile. Ngilwela wena mina impilo yakho le. Namathunzi amnyama thungethi ikhaya ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha anongikhusela njalo madoda anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nonoba ngasekho. Ma, ngisacela ukuthi usazoqhubeka nomhlonyane wami ngenzela ukuthi ngibe ngimeme into ezosebenza. Khululeka sisi. Ayikho into ezoshintsha. Umhlonyane wakho uyaqhubeka nje kahle kakhulu. Phela wena nje ngokuqhubeka nje umeme iy'ntombi ezosenisa. Yebo. Ma. Hawu, uyazi sisasekulelo phuzu. Gogo, kepha uzonginikeza nini amandla ukuthi ngikwazi ukushisela usisi omncane laphana ngelanga lomcimbi wakhe impepho? Uzushiselwa amandla nje wena uba la ekhaya. Uzoze unikezwe amandla nje njengomnumzane wakuphi? Hayibo, usuzongilunguza wena. Kwakho ngikhuluma nje kanje. Uzokusho ukuthi ngidala kunawe. Lalela lana. Ngidala le kimi, hayi la ekhaya. La ekhaya imina indlalifa yakho bheki. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi mfana wami-ke lapho-ke ungayikhohlisa nje ugcine la ufuna khona. Indlalifa yala koBhengu nansi. Ayike. Indlalifa yokunuka. Wena uthi uyakhohlwa ukuthi uyiveza ndlebe la ekhaya wena. Nawe uzokukhohlwa lokhu ukuthi uyiveza ndlebe la ekhaya wena. Lalela la mfana omncane. Buza neziqothobala sikanyoko ukuthi ubani kahle kahle ivezandlebe kulo muzi bese ungishayela phansi uyakungimela mfana omdala kabi mina. Ukusakaza ngenkulu impama le ngikhohlwa nokukhohlwa ukuthi uzalwa ubaba mina. Yini yona lezo ngimela mina? Ulinde ungcolosi. Benzenjani? Yewe. Shaya mina mfana wami yazi. Damn it. Akabheki. Hey. Kanti nihlezi nilwa nje kanti yini kanti yini kanti? Awukho yini ukuthula Nihlezi nilwa kanti. Uyini wena? Lokunuka ubisi likanyoko nje. Uyisidangadangu nje. Ushaya mina mfana. Ushaya mfana ukhule. Ngiyakubona usasemncane mfana ngikhulisa ngembama. Khulubuse mntanami. Yebo gogo. Ngicela konke okwenzayo okwenze ngobuhlakani. Njengoba nje wena uyishisa mpepho la ekhaya. Konke okulindelekile akulindelekile ukuphutha kuwena. Wonke umuntu la ekhaya kufuneka abonekele kuwena njengesibonelo. Ngiyakuqonda ukuthi lokho okukwenza bekungenxa yokuthi ubunolaka obeseluphezulu ngale ndlela eyisimanga. Kodwa zama phela ukuthi njengomuntu, njengendoda, wehlise ulaka ukuze ukwazi ukuqondisisa kahle izinto. Uyangizwa mntanami? Yeah. Awukwazi ukufaka uMaZungu ey'ndabeni zenu. UMaZungu mdala, unjengonyoko. Ngiyacela-ke mntanami ukuthi uzehlise, uhambe uyoxolisa, uzibeke phansi, uxolise ngalesi senzo osenzile. Yeah. Futhi kumele ngivele ngisukume ngiyoxolisa ngale kumama Mazungu. Yebo, yazi lento oyenze kuMazungu ayingiphathanga nami neze kahle. Yeah. Hayi, ayizange nje izingikhwinyisise kahle amathe. Awuthi ngivele ngiye khona manje. Hayi kunjalo mntanami. Yeah. Amazon. Nyoko nyoko wani? Lalela la wena. Bengicela ukuzoxolisa. Angisiye uma wakho. Ngakutshela. Angiyena unyoko wakho. Angazi ukuthi yiphi indlebe engezwa kuwena. Uzongiphumela la. Ngicela ungixolele mama. Hey, ngiphumele. Awumzwa uma usutheni? Uthe phuma la. Ma. Wena uzothula angisikhiphanga isimemo uzothi kule ndaba ngendaba abantu abadala ngangithula. Ufuna umlande ubhuti wakho umlandele. Uthula wena. Hamba naye. Sengizothula wena. Azongo ngiyaxolisa. Hamba. Khulubuzi hamba neshop phansi kositela naso. Yini yona le? Khulubuse mzukulu, uhambe kanjani kodwa? Hayi impela ntombi endala hayi. Cha. Hayi. Akuhambanga kahle. Akuhambanga kahle neze. Lalela-ke wema, umsebenzi kaLamula umhlonyane uyaqhubeka. Uthi uyaqhubeka? Yebo ma. Uzoqhubeka ngaliphi? Uzoqhubeka mamhlonyane. Ubani uzoshisa impepho? Uphezulu. Uphezulu. Yebo. Hawu yeheni yagunquza impaka esigujini nkomosi kababa. Ngaliphi? Ngizomnika mina impepho. Kanjani ngoba phela uphezulu akalona ishisa mpepho. Uyabona ukuthi uyazona Ngizomnika mina izinto. impepho. Uyazibona ukuthi uyazona izinto. Yini wabayisala kutshela esibona ngomopho kodwa wemazungu. Uyabona ukuthi wenzani? Uyayibona lento oyenzayo ukuthi iyaphi? Mangakaze yenziwe ke mama ngizoyenza. Hayi angaze ngibone ngasela amagala ejudeni ngeke. Angaze ngakubona lokho. Lento uthi iyaqala iyaqalisa qhubeka. Kanjani? Iqhubeka Njengoba kanjani? ngizomnika. Into engakazi yenzeke la ekhaya. Izoqalwa ngami Into engakazi yenzeke la ekhaya. Ngiyakutshela wema. Izoqalwa ngami bese Wabasa namalahle. Wabasa namalahle kodwa yokushisa. Azokushisa wabasa. Kodwa uphezulu. Ikwangcolozi. Ngiyamnika impepho angijiki. Ikwangcolozi la. Ngidinga Ngithi wabasa, wabasa namalahle. Ikwangcolozi la. Uyaqhubeka umcimbi. Umhlonyane umntwana yenziwa umhlonyane umntwana uyenziwa. Hayi nasezulwini Phezulu angaze wena ngibone. usegadweni impepho. Hayi nasezulwini angaze ngibone. Ukuthi okuphezulu abe eshisa impepho. Hayi, ake ngimshiye nevezandlebe ngithi ngida le ndaba. Ngizake ngiyabona iyaphuma esandleni. Ngoba phela mina la ebengihlezi ngithi sekhaya komalume khona futhi akusikhona. Kahle kahle ikephi la engithi khona mina ikomalume. Onyokolume mntanami ukwadambuza ngaphansi kwentaba ekuthiwa uMzumbe. Isibongo sakhona ikwahadebe. Hawu. Lokho kuchacisa ngokusobala ukuthi umama wami ongizalayo uMahadebe. Hawu yebo impela ubhungane mntanami. Hayi, kuzwakala. Hayi kulungile-ke mntanami. Ngiyafisa nami ngokuqala umlungu. Hey bafo, awungiphuthume ngempepho lapho. Ngasishaya. Hayi bo. Njengoba njengomnumzane wala ekhaya. Damn it. Angithi niyawubona-ke manje umsuzo oshisa epholeni. Angithi niyabona nobani ukuthi wenze njani manje. Phezulu, awufuneki umsindo lapho. Shisa udadewenu impepho kuphela. Alamoni, sondela nikuze kushisele impepho. Kalamoni, thatha imbuzi le uphume nayo. Yebo. Khona sizolungiselela ukuyihlinza. Mntanami. Yebo gogo. Sebelungisela ukuhlinza lapha endlini. Uzokwenza njani? Hayi, ngizobuye ngibabone nje ngoya futhi uma bengibiza nakhona uma ngibona bandinga. Hayi. Kulungile ke. Hayi, ayikho inkinga. Hawu dadewethu. Yebo bhuti. Awungibizele umfowethu omdala la emnyango. Yebo. Bhuti, bakucela ngaphansi welungiselela ukuhlinza. Ukhanyisa thongo lami, ugwema ingozi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa ukhanyisa thongo lami, wena ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ngike ngaphupha amakhehla nje asangasekho kushiswa impepho emsamo kukhulunywe nabo kuyoba kuhle makulalelwa abangasekho ezinye iziphi kulamula nje abangasekho ngalithathela ikhaya namadlozana Wephezulu. Awungitshele mntwana. Wena usakwazi ukuhlinza imbuzi manje. Sekuyoze kubizwe mina mina manje. Imbuzi isifile. Hawu yeheni bo. Isifile, ngifice ifile. Kanti kwenzakalani la ekhaya? Hayi, indlalifa. Hayi, Nkosi yami. Kwenzakalani kulo muzi? Kanti kwangcono kwenzakaleni? Hawu Jehova. Phela bese ngazi ukuthi izintombi zizobe zila ekhaya kukuhle mntambo zokusinisa. Ungimangazile nami ma. Ucabanga kanjani ukuphoxa ngathi ukhiphe nesimemo? Into esoyithini lena? Kodwa ke sibize ubhuti wakho mhlawumbe uzoba nalo iqhinga. Yebo. Phezulu! Awuvela apha ndodana. Yebo ma. Awuguqa apha phansi mntana. Ndodana nginecebo la. Elithini? Sukela kwenzeke le nto kadadewenu. Qale kwafa imbuzi kadadewenu umhlonyane. Washibilika. Wacishe waphuka. Ake siye kumthandaza. Khona into engahambi kahle la. Eyi. Ubona kanjani? Hayi khona nami ma benginakho nje ukusola ukuthi ikhona into engahambi. Khona into engahambi kahle ya. Ikhona impela into engahambi kahle. Ake senze kanje. Ake sihambe khona manje. Asambe mntana. Asambe. Ake sambe ndodana. Amathunzi amnyama thungethi ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo matho, anongibheka wema, engibonise nendlela. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masishisa impepho sikhuluma nani. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masishisa impepho sikhuluma nani. Ukhanyisa thongo lami, ugwema ingozi, ungivikele dlozi lami. Khanyisa dlozi, ukhanyisa thongo lami, ugwema ingozi, ungivikele dlozi. Amen gogo. Sanibona bantabami. Yebo ma. Niyaphila. Siyaphila njani wena? Ngikhona ngane zami. Yebo ma. Hey gogo sihamba ngodaba la. Sidinga ukusiza sixakekile. Asazi ngasizakala kanjani. Sacela umkhuleko ukuthi usibhekele. Yebo bantabami. Cela nilayitheke la, nifake la kula manzi esizokhuleka ngawo. Nobabili. Ngicela sikhulekeni. Siyakhuleka kwena baba uMvelinqangi owavela kuqala kunento zonke ekhona emhlabeni. Siyacela baba uqaqele nabo abantwana amafindo abeze ngawo la kubona Nkosi engcwele uhamba phambili. Ngiyakhuleka kuMvelinqangi. Amen. Amen. Bantabami, nenze njani empepheni? Empepheni? Kwafakwa izilwane kwaphuka abantu. Ngibona isandla esingafanele sithinte impepho, sithinte impepho. Ilungiseni lento kungaze kuvele umonakalo omkhulu. Ngiyezwa mthandazo. Ngiyakuzwa. Uzoyilungisa lento. Msuseni lo empepheni. Suseni lo muntu empepheni. Ndodana, umthanda sekukhulumile asanda. Uxolo kancane mthandazi. Besicela ukuzwa ukuthi siqhubeke nawo umhlonyane noma senze njani. Susani lo muntu empepheni. Hayi uswakele. Ngixoshe. We ma. Yebo. Uyayizwa kodwa lento esho umthandazi? Yebo ngiyizwile. Hayi nami ngimzwile kuwe. Kodwa futhi manje kunokudideka enginakho kulona lonke lolu daba. Udidwa yini? Ngididwa ukuthi hayibo wema. Umthandazi ukhulume ngesandla. Yeah. Esisempephweni. Yeah. Ungathini makuwukuthi umthandazi lesandla akhuluma ngaso esami? Akwazi bayisandla sakho. Umthandazi ukhuluma ngesandla salomthakathi okukhulu ubusa. Qonda ukungitshela ukuthi ma yonke lento ibheke kukhulu ubusa. Yebo kunjalo. Ngisola yena. Bengeke kube nje. Undlalile lo mbhedo ukhulu ubusa. Uzolala kuwona mntana. Uzolala kuwona. Lalelani ke. Bongcolo sabahle, ngiyabonga kweseni khona siphelele sonke la. Ngifuna ukusho lokhu. Namhlanje ukhulubuse lekhaya uyaphuma uyaphela ngiyamxosha emagcekeni akaNgcolosi. Hayi ungathi wenza iphutha Mazungu. Ngiyeke Awunalo umthandazo. ilungelo lokuxosha ukhulubuse la ekhaya. Ma ngiyeke Awunalo. umthandazo, umthandazo yena oshilo ukuthi ukhulubuse yena enesandla esibi lekhaya. Makaphuma phela emagcekeni Gogo. akaNgcolosi. Gogo, cawehlisa umoya. Nami lento ngizenza ibe lula nje. Ngizovele ngihambe. Hamba. Ngizovele ngihambe. Awuyindawo, awuyindawo Sathana, mzukulu wami, phuma uhambe. awuyindawo, Uya- awuyindawo. Shaya sakho Awunalo kuphele la. ilungelo lokuxosha Hamba, umzukulu Sathana. wami wena. Hamba la. Isaphepho la endlini le. Eh ngihlale egcekeni enginuka kulona. Ukhanyisa thongo lami, ugwema ingozi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa dlozi, ukhanyisa thongo lami. Wena, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ngithi khanyisa wedlozi indlela zikhanye owethu awucamakho wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafa amanzi amnyama kawashe bantu ihawu izitha zami ngifika ngehawu ihawu izitha zami ngifika ngehawu Khanyisa wedlozi indlela zikhanye ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesolibona uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lento iyophetha ngokuyisola hayi bowe baba akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada usivalele indlela sofa sindwe idada khuluma nawe manje kufuneka isiphandla zonke izinto ngathi semahlombe wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza nyanya zami ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami cela ningivulele indlela Ma, Yebo makoti. bengicabanga la kusekuyisona isikhathi sokubuyisa uNgcolosi. Yebo uqinisile impela kunjalo sekuyisona isikhathi. Nami bengicabanga nje ukuthi ke sithathe lela duna elibovu kube yilona lokwenza umsebenzi. Yebo ma. Enye into ke makoti ngizokunxusa nje ukuthi ngicela phela ukugaya utshwala bokwashiya inkamba. Yebo ma. Kuyothi ke emva kokwashiya inkamba sesokwazi ukuthi senzeke uNgcolosi umcimbi omkhulu lo wokumbuyisa. Ungakhohlwa ke phela makoti ukuthi nabantu la endaweni kumele phela isimemo sabo sisheshe siphuthume. Yebo ma ngiyezwa. Ngizokwenza njalo ma. Hayi kunjalo. Ungifikele dlozi lami, khanyisa ukhanyisa thongo lami. Wena, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami, ugwema ingozi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa, ukhanyisa thongo lami. Hayi bo. Ibonani? Indaba. Inkomo ilele kanjani? Hayibo ma. Awu ngabe ifile inkosi yami. Awu weJehova. Ma, Ngathi ifile, ayikho inkomo engahlala kanje ma. Awu ngabe idindize kodwa ngoba kwenze njani? Awu weJehova. Ah kodwa Nkosi. Ayibhadla kongcolosi mina ngiyazi lento. La ekhaya yonke into esenzayo iphumeleli ngendlela. Ngabe kwenzakalani kanti ngempela? Ungifikele dlozi lami, khanyisa ukhanyisa thongo lami. Wena, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami, ugwema ingozi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa dlozi, ukhanyisa thongo lami. Wena, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ngithi khanyisa Hayi we ma, ngeke uyikhonto engibona la ngaphandle. Hawu, ma. Inkomo yomsebenzi wemali ifile. Yini kwenze njani? Kanjani? Angazi ma kodwa ngendindize manje la nkomo ma ifile straight. Asihambe nje masibheke ifile le nkomo. Ayikho inkomo elala kanje. Idindilizile we ma. Ifile le nkomo ifile. Ifile we ma le nkomo ifile ngempela. Hawu, we Mazwi. Yebo, ma. Phezulu. We ma ngikaze ngibone ngathi. Hawu, nange qhamuka. Hawu, we ma. Yebo. Kwenzekeni ngenkomo esibayeni? We nganyama ngazi nje ngabe ngidlala ngawe yazi. Nathi sibonye inkomo nje idindile into esibaye nje asazi kwenzakaleni. Hawu, gogo. Hawu, kunjalo ngane yami. Kunjalo impela. Aye, lalela. Enza kanje. Hamba uyofuna abafana la endaweni. Bese nikwazi ukuthi ke nihlinze inkomo ukuze nikwazi phela niphe omakhelwane ingcubo. Hayi kulungile. Hayi, Kuzoba njalo. hayi kulungile mfana wami. Gogo, inkomo esibayeni ifile. Inkomo, kwenze njani kalabula? Inkomo ifile esibayeni. Iyiphi leyo nkomo? Iduna leli iqomo. Hayi ngeke phinde. Gijima umbeko uphezulu, gijima uphezulu, gijima. Hawu ma kodwa kwenzakalani? Ma kwenze njani kongcolozi? Sivela mhlala moni ngempela. Hayi inkinga enkulu ke le ngane. Ma kwenze njani ekhaya? Bhuti! Phezulu! Hayibo bhuti, kwenzakalani la? Bhuti! Hayibo bhuti vuka phezulu! Phezulu! Phezulu, hayibo bhuti vuka! Bhuti hayibo vuka bhuti! Phezulu! Mama! Angikwazi ukuzona inkinga kangaka njalo sibheki. Hayi mina angiyazi lento. Ngathi ngahluleka. Hayi ngathi ngagane emzini wakho Nkosi yami. Hayi mina angiyazi. Kukhona hayi hayi. Kukhona ekhaya. Hawu yini mntana sebenze njani futhi? Phezulu akavunga lena. Ini. Ngathi sangiyamvusa akavuka. Hayi ngeke. Jehova. Hayi. Wapha kanjani? Yeni. Awu. Awu. Bhuti! Bhuti! Hawu kwenzakalani kumntanami? Kwenze njani emntwaneni wami bakwethu? Phezulu! Mzukulu wami. Phezulu! Phezulu, phezulu. Ma kwenzakalani ngobhuti? Phezulu. Bhuti! Phezulu. Vuka ndodana, phezulu. Ndodana, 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 ndodana. Yangena inkomo ensimini. Hawu. Hawu ma, kusho ukuthini nangena inkomo ensimini? Hayi kuzomele makoti siyobona umthandazi. Bhuti! Ake sihambe ma. Hayi. Nawuzoyithola impendulo. Gogo. Oh yebo ngenani. Nali icansi. Ngabe ngizingane ke namhlanje. Hlala ma. Umthetho wakho mama awulaleli. Ngakutshela kade ugcina ukufika la. Ukuthi susa lo mfana osempepheni. Awu ma ngamxosha ukhulukusa. Ngathi ngifika ekhaya ngangimxosha. Ingakho kumonakalo mngaka. Makoti. Wawungamele ukuthi umxoshe. Yingoba uvazi ufuna ukungilalela. Wangilala ngenhliziyo. Esikhundleni sokuthi usebenzise izindlebe. Ingakho kumonakalo mngaka. Yabona ke makoti inzundo yakho ukuthi ikhuliliphi. Buka manje kunjani? Uyabona impilo yomntanakho lo dindilize lapha embhedeni. Impilo yakhe isezandleni zamfowabo. Kumele nabe niyomfuna umfana. Isikhathi esingakanani mthandazo esimsalele? Angikwazi ukuchaza njengamanje kodwa konke enikwenza kufuna nikwenze niphuthume ngoba ulaka sekukubi kakhulu. Ma, uwena okwazi ukuthi ukhulu ubuso ukuthi ufumanekela kuphi. Buka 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 idokwe oyigayele lona. Buka manje izinto zilikhuni kanjani. Kuphi 10? 10 manje sazi sokwenze njani? Hey, ukungalaleli kodwa Nkosi yami. Hambani niyomfuna umfana seningahamba niyobheka umfana. Ma ngiyacela. Wena wazi ukuthi ukhulu ubuso ukephi azosindisa impilo yomntanami. Zithandwa zami, cela ningivulele indlela, ningipha amandla okuhle ngizonenzela. Ehlisani ulaka, ngikhuluma nani esenakhothama. Ehlisani ulaka, khuluma nani esenakhothama. Namathunzi amnyama thungethi ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo madomu, anongibheka wema, engibonise nendlela. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nani. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nani. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa ukhanyisa thongo lami, ukwemi ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Hawu ndodana kwayinhlanhla ukuhlangana nawe. Ndodana, usho kimi uthi ndodana. Ngisho kuwe ndodana. Awu siyakudinga ekhaya ubuthi. Mazungu konke kuhamba kahle, awuguli, uyaphila saka. Ndodana angiguli uyadingeka ekhaya. Wena uyadingeka ukuthi uyohlola ukuthi konke ngabe kuhamba kahle ngawe la engqondweni, udinga udokotela. Ndodana shwele siyakudinga ekhaya. Khulu ubuthi kumele ekhaya. Abo Mazungu bezodlala ngawe. Hlola ya. Kepha kulolu hambo kuzobe kunamatshe nameva, kepha kulolu hambo ozokuhamba ngizobe ngilala nawe ndodana. Awu baba, uhambo olukhuluma ngalo baba silibambise lolu hambo. Khuleka ndodana. Uma isikhathi sesifikile. Awu ngeke uthanda ukumthandela wena. Uzokwazi ngalo hambo. Kulungile, ngizokusiza. Oh, ngiyabonga mntakangcolozi. Oh, ngiyabonga mfana wami. Akube njalo. Akube njalo Bhengu, ngiyabonga. Asambe Ngiyayikhoba sikhaya. kuwena. Ngiyabonga ndoda, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu Bhengu, ngiyabonga. Ngiyabonga mfana wami. Asiphuthume ekhaya kwakunakele. Kubi kumfowethu. Lahlakalo lugodo. Okay. Siphuthume mfana wami kunakele ekhaya. Asheshe. Asheshe. Alihlathele ekhaya namadlozano la nesikhusele ekhaya wema wema inhlanhla esidinga sonenzela imicimbi imisebenzi esidinga uzovuka ikhaya inhlanhla esidinga sonenzela imicimbi imisebenzi esidinga uzovuka ikhaya. Yebo gogo. Hey ndodana. Sengibuyile ekhaya. Ya. Phuthuma ndodana, phuthuma uye kongcolozi yosishwelezela. Phuthuma. Ngizokwenza njalo gogo. Namathunzi amnyama thungethi ikhaya obaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha anongikhusela njalo madomu anongibheka wema engibonise nendlela. Siyacela-ke nina bongcolosi-ke njengoba nje ngimbeka uKhulubuse ukuthi abe yishisampepho. Sicelela ukuthi-ke konke akukhulumayo kube ubuhlakani. Angakhulumi into ezokwenza ukuthi kube nengxabano namaphutha enzeke la endlini. Siyacela-ke nina-ke ukuba nikhanyisele nendlela-ke yalabantwana bakuleli khaya nina bongcolosi. Madodana, sengicabanga ukuthi-ke ningakulungiselela manje ukuyohliza imbuzi. Mfowethu, cela nje ukuxolisa mntaka baba indlela engiye ngayiphatha ngayo. Hayi. Dlulisa baba. Angazi ukuthi kwakuwusathane Dlulisa lo konke. owawungenile. Dlulisa baba. Lalelani-ke bantabami, leli duna leli elinkone yilona esizokwenza ngawo umsebenzi wokubuyisa uMzovela. Hayi, kuyezwakala gogo. Siyezwa mama. Kalamula, ngiyacela kusasa mntanami uhambise isinqumo komakhelwane. Bazi ukuthi umuntu umsebenzi kababa wakho uyaqala ngesonto zayo. Yebo mama. Khulubuse ndodana. Yeah. Ngiphinde ngixolise mntanami ngesenzo sami. Ngiyabonga kakhulu okwenzile wasiza umnewenu. Ngiyaxolisa kakhulu ngangingaqondile nami ngadidwa kungazi. Ngicela ukuthi njengoba sibuyile ekhaya uyazi indawo yakho, uwazi umsebenzi wakho la ekhaya sesithembile kuwena, akekho omunye umuntu ngaphandle kwakho mntanami. Yebo. Ukhanyisa tsongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa, ukhanyisa tsongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa tsongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa, ukhanyisa tsongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ngithi khanyisa wedlozi indlela zikhanye owethu. Awucamakho wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafa amanzi amnyama kawashe kubantu ihawu Izitha zami ngifika ngehawu, ihawu Izitha zami ngifika ngehawu, Khanyisa wena uzindlela zikhanye ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesolibona uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lento iyophetha ngokuyisola hayi bowe baba akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada usivalele indlela sofa sindwe idada khuluma nawe manje kufuneka isibanda zonke izinto ngathi semahlombe wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza nyanya zami ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami cela ningivulele indlela ningipha amandla okuhle ngizonenzela.